Ya bafowethu, ngoba bheka abantu ophila nabo, abantu aba-around you, ukuthi bacabangani ngamaphupho akho. Ngoba bheka abantu ophila nabo, ngoba uma usuphumelele, uma usunemali, awuseze ukuba isigqila sakho. Ubani ozoklina ezindlini zabo? Ubani ozobagada uma belele? Ubani ozobawashela izinja? Ubani ozobawashela iy'moto? Ubani ozobasiza uma usuphumelele wena? You understand? Bheka abantu ophila nabo uma usahlupheka ukuthi bakuphatha kanjani, bayafisa yini ukuthi ube wutho kusasa, ngoba siyaphila nabanye kanti abasifisela ukuthi siphumelele. Kuyenzeka uphile nomuntu akudabukele everyday, tshela ukuthi kuzolunga. Mulala everyday uyathandaza, umsuku kanina engaphumeleli, udoda ulwabishi, uyanya, ithatha igama lakho efaka esitulweni ngenhliziyo nje, automatically elele la endlini. You understand? Akungcwabe nje uphila, gqitshwe thakatha omkhulu.